home phinde ngicela ukubonga nathi sashisa ngempela egemini sabecela ukotha bayamona ngoba sesiyathopa plaza siphatha amathekeni njengesikole sa-opera ukuba sikho ngabe i-rap effect ayikho ukuba yikho i-rap effect mhlampe ngabe nathi asikho esethi sifisa ukuthi sigezelane noma ingekho insipho samaciko siyabonga ngokuthi nelikhuphula usiko and baningi abakwazi ukudownload umusic wethu sesenziwa nama-profile ngale iy'thombe zethu kuningi nje siyawubonga wonke omusha umsebenzi wenu futhi naze nasenzisa zonke lezi fiso zethu unyaka omusha siphusheke umbhalo omusha uphumele ophuthelwe last time manje angalingeka aphuthele makunamaphutha agwemeke uNkulunkulu alikhusele sohleli sikhona sihlehli so umdlalo omuhle uqhubeke futhi sekulula kuhlangana u1 no1 kuphuma u2 bengahlangene but sekusele zimbalwa icrew nasemakhaya ithemba liyavuka sekuphakama ispoon sekulele kuthina kepha sofinyelela khona screw ithombe zethu iclean nama-profile ethu aqinile sekuvuleka neminyange besitshela ukuthi ikhiyiwe abanye bebeqanda besaba ukuthi babhithiwe kanti nami bengibuye ngivalele ngokuthi ngidisile sivulela amathuba kusivikela kwimvula sithola amasenta amancane sikwazi ukuklina amathuna shout to captain uBolton ungitholisa ipenalty brazo bese ngifile ngathi ngiseboxing inandi sihlangene siyabhaza ke sicharge yabamba masiphakeme baqhama basiflathele ndanaye siphakeme abafana bahlasela awagcwala abaphakethe siyahamba ke sibangene